Dr. 2+2. Usho kahle. Ngibonile ukuthi lethathe bese ngibaleka kakhulu ngcono ngisho udokotela 2+2. Ake sithathe ithuba asikubingelele futhi sikwamukele kumsakazo abaqulusi FM. Ngokuhloniphekileyo nje sibingelele abalaleli, sibingelele wonke umkhandlu, sibingelele bonke abasilalele kubaqulusi community radio station. Yes. Ngaphandle ukuthi lokhu ngiyale nale. Engazi uDr 2+2 ungubani? Udokotela u2+2 ungumelaphi wendabuko olapha yana ejozini noma kwamhlaba yalingana, olapha ngamakhambi esintu noma ngezinto ezithinta isintu empilweni zabantu. Abangaziyo ke bathi mina ngingusigadla senyama esafele emazweni undaba zabantu siyakhulumisa umaxoshwa imfene kwelakithi emhodla. Mina ngithi ngumzimba unendleko ngoba ngihlezi ngikhandle kanjalo ngokuxazulula inkingo zabantu. Omunye umuntu uzobuza ukuthi uDr 2+2 uqale nini ukungena kulo msebenzi oyisiphiwo sakhe? Umsakazo wami sidi isikhathi ngoba engikhumbula khona nje kudala ngo2002 la ngaqala khona ukuba umkantshubovu ekulapheni abantu noma kulekeleleni abantu empilweni zabo kuze kube namhlanje. Yebo kehle. Usebenza kanjani? Mhlawumbe omunye uyayethi hayi mina ngicela ukuthi ngithinte amanzi kuphela, ubusushilo ukuthi udokotela wesintu futhi uyasebenzisa nemithi yesintu. Uyahlola futhi. Ngiyahlola khehla, ngiyaphakamisa inhlahla empilweni zabantu. Ngivula amathuba omsebenzi kubantu abangasebenzi. Ngiyakwazi futhi ukuphoqa impilo yomuntu ukuthi ibe yilento ayifunayo yena. Lapha ekhaya siyakwenzisa nalokho kuthiwa ukuthwala abafuna ukuthwala, kodwa ke siqale sibe nesikole sakho la sifundisa khona ukuthi yini ukuthwala, kungani abantu bethwala, onjani okulungele ukuthwala. Kuningi kakhulu esikwenzayo lapha ekhaya ngoba njengoba ngaziwa izwe lonke nje nomhlaba wonke ingenxa yamagalelo yami, hayi ngokuthi kunjani amagalelo yami ukuthi mina lapha ekhaya siphoqa izinto ngenkani. So wonke umuntu othi yena sohluphekile empilweni angaya kwadokotela u2+2 ahamba ayophoqa impilo yakhe ukuthi ibe yilento ayifunayo ngoba akekho umuntu odalele ukuhlupheka msakazi. Manje ke mina ngisuke ngiphoqa ukuthi noma usuzidela wena uthi hayi angikuthula ukuphumula ekhaya, hayi ukuthi akwenzeki, mina ngiqhamuka negama lokuthi khohlwa angeke hlale kunje. Okay. Mhlasimbe ukusebenza kadokotela niyayikhetha insuku noma usebenza nje every day esikoleni sakhe? Ngisebenza Monday to Saturday. Only Sunday engayisebenzi, isonto angilisebenzi. Mhlonishwa ngoba ngibuye ngiyogeza izandla zami nami kuNkulunkulu ngiyoxolisa ngiyoyithethelela ngisuke ngikwenzile usukwini lonke ngoba lapha senza izinto zobumnyama siphinde senze nezinto zobuhle ngoba ngisho nje ngithi ngudokotela omkantshubovu akekho umuntu ongamazi ku2+2 mangakafiki kuwe hawu Nkosi yami hawu. Okay. Kulungile ngane zokuthi mhlasimbe wathi uyathwalisa. Awuthwasisi uyathwalisa. Hayi angithwasisi mina ngiyathwalisa. Angithi ukuthwalisa ithwebhayi uphoqa izinto ngenkani kumuntu. Kunabantu abafuna amandla amakhulu baba, osomabhizinisi bafuna ukuya phezulu, osomathenda bafuna ukuya phezulu. Kunabantu esibahlulekile empilweni abona ukuthi umuntu ayikho into esengayenza noma sekufanele ngithwale sengathwala. Bese mina ke ngiyamlekelela lo muntu lapho ukuthi ofuna ukuthwala akathwale. Kodwa before athwala akazi ukuthi yini khona ukuthwala ngoba umuntu uzacabanga ukuthi ufanele ukuthwala kanti ufanele ukuthi agezwe nje aphakanyiswe ihlahla kukhanya into zakhe zibe mhlophe ziba amathofolax. Uyakwazi ukwenza lokho ngamthwalisa umuntu? Oyi mina ngisebenza umkhakha yonke baba, siyakwazi ukugeza sikugeze nje kuphela ngaphandle kokuthwala sisebenzisa umuthi. Siyakwazi lapha ekhaya ukusebenzisa izipokwe makudingeka izipokwe ngoba mina isipokwe ngiyasikhanda sivuke siphile. Sisebenza nje ngesintu lesijule kakhulu, abaningi bayazi manje Nkosi
Nkosi yami bangilandela futhi nasenkundleni zokuxhumana lapha ku YouTube wami nomunye osafuna ukubona imigilo ngane angasondela khona ngoba kunye siyagoqa la ngoba umsakazo wabantu kanti laphana ngisuke ngenzela ukuthi uma uyingenele wena uzoyibonela imigilo ngane esiyenzayo lapha ku YouTube uma uke wathi nje Dr 2+2 yobe siyavela yonke imigilingwane yami yesinto engiyenzayo. Okay, akashone ngalapha etolo sibuye ke sisonge nanokuthi futhi usinikeze ukuthi utholakala kuphi kanjani futhi. Siyabonga.